awindawo uyakho mina nawe soyenza ingoma ne yeah lo nje uZola efaka lo khona umnandi mara ngicela ukuthi ningiyekele ngife imfisi hayi akunakufala yini nizongibamba ukuthi ngingafika ingaki ngakubonisa nama certificate ami ke mina wena usuke eKZN uzeyini yeah manje bona uma kanjalo phila isikhathi eside kunindambula siba likhulu 4 times now siba likhulu la kabalandeli balandeli inkomo zabanye amadoda lokhu ngiyakuzwa uma ucula kune ngasiyenza nje kanti ile gap inabo promtesh ne uyambona kana promtesh umbheke ubusuwethu akana inswebu ka promtesh nesitaki nenswebu isitaka nenswebu cala futhi ivili lale moto liyajika ngisabathe liyaqhubeka liyajika ipireli iqhubeka le monto iyangihlupha noma ngithi ngiyayixakazisa iyaqhubeka iyajika qhubeka awu mina ngithi ngiyayiphika le moto ngoba amavila ayafokona awuyajika noma sithi yayithi love namavila around yaqhubeka le moto sisemacaleni isisa la singafuni ukuya khona jibo ngisemahostela sabathe ngithi uyongifaka emahostela eintombini ngixabanisa nezinsizwa qhubeka le monto ngifake ezinkingeni ingisa lapha engafuni ukuya khona noma ngithi ngiyayijikisa nayo iyajika iyala ethanda khona le monto ngathi ngijwayela kabi moto yami namavili thekisi yajika mangithi angiye lenkini yangiqhubekisi ngise lenkini yajika okay asini ngenyawo ke ayibliki le moto hayi phele Kala support abadhi athi uyofaka ibeat ke seyiphelele iphelele noma referenso ngithi yabona ebheke ukuthi maningi amakheli ayilento ebuhlungu kanjani hleli nje kanje yazi kwenza kabi ungaqhamuka le kareza mayima le kareza drive by amar 5 drive by drive by shooting lezi yawo eyi1 ithi ngiyeza ngisolanda utshwala phakathi yasinda le mayingena mayiceda ukungena ayibasho ngaphandle labo cherry yonke into mamela makusesenjalo le ishaya qhaqho khona ezinye ezimile la sifike ngekar futhi siphume ayi lezana elanto leyani ibhlungu yazo twatwa ayi le iphansi yadubuleka nalo cherry uyacrawla uyazama ukucrawla mshatwa twatwa lethi yaphuma nayasha ayimvane ucabanga ukuthi abantu abazanayo mhlawumbe abantu abazana ngeke balimane abazane kanje futhi amakhaladi uyawazi ashaya le nto ibhlungu kusho ukuthi mawubona urestaurant ngaphandle uhlala ucabanga le ubuso beyavela balamajita adubulayo amabazo avela wabona ngicilele camera bafe mali R4 amar4 okubala ngathi athunyazwe there are people who know how to connect them professionally okay xa kwenzeka kuba kubethi load shedding phane izawulayita la generator okay ekhaya kokweni xa ilayita la generator the whole village is coming bafuna amanzi awona and baza kumama wakho and umama wakho is not used to saying no uzabanikeza amanzi kunabantu abaya empangelweni ekseni kunabantu abaye ecollege kunabantu abaye esikolweni so mama wakho won't be able to say no as long as they bring their own water xa ene generator but when usebenza eGauteng so you can afford la generator 18,000 for the because le transport is money again yeah hayi siphosa kwipholo le yanto ingaka wole man yeah sehla nayo ukuthi nje inking i1 idiesel because ifuna idiesel mara siyahamba mama ko will
have a good life because she'll get warm water and stuff during winter and stuff. But manje apha ngaphandle kuna abazukulu abayi-20 who need to wash with warm water. So the generator le akuseyakini. It belongs to the whole village. Right, Gondaland belongs to the whole village, the generator lena. And uwe uthumela imali from Joburg ukuthi kuthengwe i-diesel. So kutheni ba uncane? No, khawungamanga, it's just that it's something No. Ngisho yena uncamile kaloku. Hayi anqamanga. Hayi. Oh, bendithi ungame uba ungamile. Yeah. So manje fanele ba wena wenze iplan